nempande yesalukazi nempande yekhehla. Ngicela udokotela asicacisele kahle umehluko phakathi kwalezi mpande. Ya, impande yesalukazi iyona eyafika kuqala nomnikazi womsebenzi oyisalukazi. Umnikazi womsebenzi owakomalume uyisalukazi Sobungomo, yena owaveza impande engasiza abantu njengoba sike sichaze ukuthi abantu ukuze bangathwale sibalungisele ngedlozi yini pho enamandla engakwazi ukubasiza. Wasesitshena ukuthi kuney'mpande ey'thize esingathi masiyihlanganisa siyikhulumisa sikhuluma siyenze lento esuke ifunwa umuntu. So lethwa iyagcina iqanjwa ngokuthi impande yesalukazi. Ayinayo-ke imigomo ethize kuphela kusuke kufuneka mawuzofika la ekhaya ufike nezibane esuke zibaliwe. Kuney'bane ey'thize esuke zizodingeka nezinto ey'thize esuke zizodingeka phakathi kwekhaya ukuba sikwazi ukuthi bese sikukhuphulela idlozi lakho kuqala ngoba fanele si-check-elwe ukuthi lobani bese silikhuphula kakhulu. Imvamisa le mpande njengoba kuyesalukazi ijwayele ukufocus-a ethongeni lakomalume ngoba nombani noma ungazalelwa emshadweni onjani ophelele onjani kodwa ithonga lakomalume lihlale liphezulu. So yona ikwazi ukuphikha-ke umuntu oyisidalwa esihle ozosebenza akwazi ukuthi akwenzise lesi simo okuwumuntu oyidlozi lakho ozalwe nalo. So yena muntu-ke simphakamisa ngale mpande sithi thina yesalukazi inamandla amakhulu-ke njengoba ize iqanjwe ngaleli gama cause umuntu osebenzayo ofuna ukungena ebhizinisini uyakwazi ukungena xule mpande akwazi futhi ukuthi aphakame abe kuleli zinga asuke elifuna. Yes, umehluko lapho-ke. Then-ke lesithe ekhehla eqhamuka ngamuva iqhamuka-ke nekhehla-ke elibambisene nalesi salukazi. Yona-ke umehluko wayo ekutheni mase sikusebenze ngayo awusezobuya la ekhaya uthi ufuna ukuphakanyiswa futhi ngoba usukuleli zinga okufanele ube kulona lokuthi phakama-ke. Namaxabiso akhona ahlukene ahlukene amaxabiso akhona ngoba le yesalukazi iba u-15,000. Yes, le enye njengoba ungasazophakanyiswa iwu-45,000. I-reason yaleyo nto eyokuthi le mpande mase sikusebenzisele yona ngeke usaba nenkinga yokuthi njengoba nikhompyutha kumathenda namabhizinisi ukhompyutha nabantu abaney'gubhu ney'lwane abakwazi ukukushaya abakwazi futhi ukuthi bawine ukhona ngoba nawe idlozi lakho lisuke liphakeme futhi li-more powerful kunalezi zinto zey'nyoka ney'lwane lezi abasebenza ngazo. So ingakho ubona kudula ngalolu hlobo. Bathi-ke mase kusetshenzwa ngeke ukubona ukuthi kuyadula ngoba imali iqhamuka ngendlela osuke ilindele ngayo. Wena msebenzi esiwusebenzayo phakathi kwekhaya umehluko unjalo impande yesalukazi impande yekhehla but zenza izinto ey'cishe zifane noma zingafani ngoba amandla akhona ahlukene. Sisebenza kanjalo. Siyabonga dokotela.